Tuangin din ngala, Lizagi, Lamlong din ngala. Saya pasal ini, kini pun ngala. Ngiyacela kabafowethu umsindo musho umsindo ovumelekile osemthethweni so ngiyacela ngane zakwethu ukuthi sibadedele kahle sibadedele ozosivelela ngomkhuleko sinikeze ithuba lakhe engabikho umuntu ezoba ngumsindo so mawuzithi umuntu eseduze wakhe yakhuluma yakuphazamisa umkhuze bane siyacela ozosivulela ngomkhuleko wokuhamba please ngiyaqolisa umisa umphazamisa bafethu umsindo awuzukusebenzela akuzukusebenzela sidala uma ukuthi ufuna ukukhuluma noma nomuntu wakho okuhle ukuthi umxhole ngesandla kuphume naye emnyango nixoxe kahle umsindo bafethu awuzukusebenzela ngiyacela njengamanje siyakhuleka ukuze umcimbi wethu bemnandi kube impumelelo soqale ngokukhuleka siwuvule kahle ngiyacela ngane zakuthi nizivumele sikhuleke kube mnandi sicela umuntu asukuma ngenyawo bese samukela uma ukhumalo ezokwazi isivulela ukukhuleka ngiyabonga umsindo bafethu ngiyacela umsindo umuntu ozoba umsindo aphumele emnyango
emshadweni wakwaZwide mina. Yebo. Mina ngumama. Khona la ekhaya. Into ephathekayo. Into esentweni. Mina mama ngiyosekhaya. Ongadideli. Bangcwele. Changokhuleka. Sizokhuleka umshado. Bangcalileka befamily yami. Family yami. Bathanda ukukhuleka. Cela vala amehlo kodwa umsindo la awungekho happy. Cela vala amehlo kamele Jesu seNazaretha. Babona ngeke Thixo ngentambama siyaqala ke moyeni wena ukuthi wena Jehova usiwenze konke kuzinto okuhle. Sibaphumelelise abantwana basiyame bebekufisa sebekwenzile. Siyaqala kaNkulunkulu wezulu ukuthi ubanqobele kuba konke Nkosi abazokwenza nasebekwenzile magebhugebhu basazohlangana nawo uNkulunkulu onamusa. Siyamethemba kuJesu ukuthi uNkulunkulu wezulu uma ubalekele kuye uNkulunkulu konke kuyafezeka. Baba bethu namandla siyabonga moyeni wena. Siyabonga ngalesi sikhathi nabazophuma Nkosi yamakhosi behambe ngeendawo sicela uphume nabo uNkulunkulu onamandla. Nabakhona Nkosi yami eduzane umndeni wakwaNdwandwe uNkulunkulu wezulu. Wonke Nkosi yami umndeni wethu ngiyawucela Jehova usembathe egameni likaJesu waseNazaretha namandla kaphakade. Amen. Siyabonga kakhulu ngicela ukuthi simshayele izandla ezinkulu mama. Siyabonga kakhulu mama. Ngizongena into Gibeli pasi. Asilanga ngidilale payuti. Noma ngashata ngokekete. Gibeli pasi. Asilanga ngidilale payuti. Noma ngashata ngokekete. Oh, noma ngashata ngokekete. Noma ngashata ngokekete. Singubesonga bafowethu. Umntwana ebhekalaita usazo ubekaphele umsha alonitshele amangashata ngobengeke simpisana amangashata ngobengeke umntwana ebhekalaita usazo ubekaphele umsha mfowethu siyazi isikhathi kamnandi kakhulu kodwa ngiyacela ukuthi ubhuti ozowazi ukuthi asamukele wakwaNdwandwe. Siyacela Zwide ubhuti uvusi babe kutshele kanjalo ukuthi ubhuti uvusi Ndwandwe. Siyacela ukuthi Zwide Ndwandwe umphakathi wakwaMondi, umphakathi waseShowe, umphakathi waseKwelethule emazweni. Usibuzo wakwaNdwandwe mina udodana wami lo esihlangene naye la ekhaya. Sicela nje ukuphakamisa ukubonga ukuthi nizosingatha nibe kanye nathi kulolu suku lwanamhlanje. Akukho okuningi engizokusho kuphela ukuthi samukelekile la ekhaya. Socela ukuthi siyiphathe kahle ukuze nathi sikwazi ukuthi siphathe kahle. Kuphela lokho kubalekile. Sicela ukuthi si-enjoyeke sijabulele lolu suku lwanamhlanje. Siyabonga. Siyabonga kakhulu cela sibophe izandla ezinkulu. Sithi phakamisa useve. Sithi phakamisa useve. Phakamisa inombolo. Umali soko. Engaqala jayike. Athihimpi yamasosha. Athihimpi yamashangale. Umali soko. Siyabonga kakhulu bafowethu ngiyacela ukuthi siyiphathe kahle. Akukho nje okudlula lokho. Basokwazi ukubamba endabeni yomsindo. Ngiyacabanga ukuthi uhlelo lethu luzohamba kahle luze lufike ekugcineni. So ngizocela oqhamuka ngasohlangothini lwakwamakoti bebengitshelile ukuthi ubhodi uThembani
oqhamba ngasohlangothini lwamakoti uyena ozokhuluma. Ngiyacela futhi simuphe indlebe sehlisa umsindo kuzoba mnandi kakhulu siyabonga. Mina ngizokhulumela umndeni wabanjilo bese ishilo ukuthi igama laMthembani. Mina nje engakusho ngathi ngithokoze kakhulu ukuthi udadewethu sezohamba ukufikela kule sigaba akusona njengamanje. Udadewethu mina uyangilapha. So ngizokwazi kakhulu uma ufike lesigaba ukuthi aze afike naye kule level yempilo. Okungakusho nje ke ukuthi into ebalulekile ke ukuthi aziphathe kahle. Akunanele umkhwenyanayo. Yabona? Because into eyenzakalayo manje kule mpilo esiphila kuyona abantu abaningi sebephilela ama-social media okanye abangani bakho. Lento ekwi-social media yona amanga. Abantu abaningi baphila impilo ongayona. So ngijwayele ukutshela-ke mina isikhathi esiningi ukuthi umuntu ekumele umlandele okanye umlalele even nami umfowethu but umuntu ekumele umlalele kakhulu indoda yakho. Uyabona? So ngiyacela-ke nawe dadewethu ukuthi uziphathe kahle uqhubeke uyazi-ke nayo mina-ke amazwi ngihleli ngikhuluma amazwi aqondile mina umuntu o-straight. Yabo? Ispade angiwafihla amagede kuhlakule. Yabona? So siyabonga kakhulu kwabanjilo sibonga. Siyabonga kakhulu asikupheni izandla enkulu bafowethu. Izandla enkulu siyabonga kakhulu. Funa ukubuka ukuthi niyakwazi ukuthi zim. Asambe teacher kupho ngogatsheni. Ebelunga ozokhulumela abangani bakwamkhwenyana ubuntu usanele ebelunga uyena ozokhulumela abangani bakwamkhwenyana. ngiyabona ukusajabule kumanje uxolisa nje ukuthi elivalele umculo kusamnandi kanje. Uzwide ke lo.
Mfowethu lo ushada namhlanje. Kanti bengizokhulumela abafowethu nabangani. Ngithi angibonge nje ukuthi hayi uhambe kahle umcimbi. Sibonga nabantu abafikile bezosamukela lo mcimbi omhlangana namhlanje. Hayi umfowethu uyasiguquzela ukuthi sikhuphula amasokisi kuphela. Hayi mase sikhuphula amasokisi nje. Kubi. So mase sikhuphula amasokisi ngempela nathi singadlala ncane. Abafowethu sibaningi abafowethu. Sibaningi impela kodwa umfowethu hayi ngathi usihambela phambili kakhulu ngempela manje. Nazo siyayibuza ukuthi hayibo nangu umfowethu esesigijimela kangaka thina sofika nini lapha asekhona nje kamanje kodwa ke into engidrivela kona ukuthi yonke into esikhasayo so nazi nomenza kahle umfowethu mase simbonga lokho akwenzayo ukuthi impela siyakubonga nazo ukuze kusenze kahle kodwa yonke into esikhasayo asambe ngePaces imbalekile iPaces simesambe ngayo. So ngisibonga kakhulu abantu abafikile kulo mcimbi. Sibonga nabantu abasuka kude abazizalile lo mcimbi bezosingatha nathi. Siyabonga siwumndeni nabangani nehlobo wonke umuntu siyabonga kakhulu. Angandile kakhulu ngicela ukubonga lokubonga. Siyabonga. Siyabonga kakhulu futhi ngicela ukuthi simuphe izandla ezinkulu. Amaqhamukelele makhosi. Hawu sengiziphuza abangisamukela umakoti kahle ekhaya simakoti siyabonga sokuphatha kahle ekhaya. Njengobani nje kwamukela abafowethu simphethe izandla ezinkulu lehlombe. Kwaze kwamnandi komzwide. Usisune I don't know where you but ngiyacela ukuthi ube ready la ukhona so khona ngaphambi kokuthi mhlambe sidlulele kuyena bafowethu umsindo please bafowethu kanti kwenzakalani la eminyango siyacela bafowethu siyacela khona abantu abasemnyango abaphethe induku izinduku ayingeni lana siphele isikhathi seyinduku. Into ngena bafowethu siphelile isikhathi siyacela umuntu we-role model umuntu osuke ubuyela kuyena enza izinto ezinhle noma mhlawumbe enza ukudla ngaleso sikhathi. So bafowethu umuntu we-role model yakho kufanele kube umuntu obukeka njengobhuti uNxumalo kanje. Lokho akwenzile kuhle kukhulu kuyinto kufanele ukuthi sonke nathi njengabafana abakhulayo sikhule sibuke kuyona sikwazi ukuthi nathi ngelinye ilanga sibe ngabantu abangcono. So bafowethu it's not only about excitement kodwa siyacela ukuthi kube ne-excitement phakathi kodwa futhi kube nesifundo ukuthi ekukhuleni komfana noma ekukhuleni komuntu nje wesilisa ukhule beyindoda kanje. Ukuba indoda akukhona ukuba nesisikhulu uhamba ushayela emgwaqeni. Ukuba indoda kukhomba ukuthi wenza izinto kwakho umuzi wakho ekhaya ugano. So bafowethu siyabonga kakhulu lokho akwenzile ukuthi akuncane kukhulu kakhulu nathi kushayele nje izandla ezinkulu. Bese sibuya futhi sizalanga sohlangothini lokwamakoti. Odadewethu abaningi abafiki lesigaba asesifike kusona yena. So ukuyiphatha kahle kwakhe nokubekezela kwakhe ikhona ukumthatha kwambeka la khona. So nabo futhi odadewethu ngiyabaphosela mina inselo njengo-MC Ngezo ukuthi bafowethu kuhle ukubuka abanye asebephambili ukuthi bahambe kanjani nani nihambe nize nifike khona. Ayikho into emnandi ukuthi uyafika usunomuzi wakho kanje yonke into yakho isimnandi uyamukelekile ekhaya konke kuhle. So bafowethu asithatheni isifundo zinsizwa siyagana asithatheni isifundo zintombi siyangena emendweni nje. Siyabonga kakhulu. So ngiyacela ukuthi semukele uSinewe yena ozokhulumela abangani bakamakoti. Siyabonga. Hayi bengisho ukuthi umakoti benophenyana ngiyalibongela kakhulu umshado wenomuhle kakhulu baqhubeka sithandane bathande kahle ngicela ukuthi nje bamise amaglasi ethu noma ngaba uphuza amanzi cela uphamise iglasi yakho la ukhona sithi to Mr. and Mrs. Ndwandwe.
Siyabonga kakhulu bafowethu. Ake sisho sonke sithi zwide. Kodwe. Umalo. Khatshwa. Kono wakhatshwa ngezinde. Ngikuqedelela lo wakhatshwa ngezinde ley'mbutshana zothando zenkabande kabankosi mntanokile mina usuwa wokho. Ngoba ngeke ngifike lapho ngiyabona. So ngaza wethu siyabonga kakhulu. Ngenxa yesikhathi sizozama ukuthi konke esikwenzayo kube kufishane because ngeke ngabona nesimo sezulu asikho kahle. So kungenzeka lisidumele sisala. So ukuze sisheshe siqede kahle kusakhanya nabafisa ukuhamba behambe kahle kusakhanya sizokwenza nje bafowethu into ethini ibe mnandi iphuthume. So inkonzo esizongena kuyona angeke kungene kuyona kusakhona abantu abangumsindi. Soyedwa okamkhwenyana kade ngimnaye la ezela ezongilekelela inkonzo esizongena kuyona bafowethu inkonzo emnandi kakhulu DJ uzosiza. So inkonzo esizongena kuyona njalo bafowethu inkonzo yokusikwa kwekhekhe kodwa sizoqala ukuthi bebophe ifindo likaSuperStar Shaka. So ngiyacela ngani zakwethu sibashayele izandla ezinkulu besasukuma bese futhi siyabahlonipha ngesikhathi befaka neringi umkikizelo amakhwela onobona kuphela phela onobona thula sakhe kodwa nje ozwayo ukuthi nje So before the talk now here Waipunga mina Waipunga Akengeza umkikizelo ngizamakhwela kaPamuka. Okay. Umkhwenyana ke njobe nimbone buka iring kunamagama awasho. Ngiyacabanga ukuthi nani niyafisa ukwenza ngithi. Uthando enginalo ngawe ngazi ngempangisa nami. Ngiyabonga nje ukuthi ungibekezelele kuze kufike lesikhathi. Noma ngiyazazi ngoba nqumalo ngibengixatshele ikhanda. Kodwa wangibekezelela ngakho ngale ringi ngithi uthando lelo lingasoze lwaphela kunenhliziyo yami. Sibonga kakhulu esimuphi izandla ezinkulu. Amantombazane. Okay, njengamanje. Ithuba sizoninikeza njengamanje umakoti bafowethu ngiyacela usithule bandla please. Uthuba njengamanje sizoninikeza umakoti naye sibone ukuthi uwenze njani kumkhwenyana wakhe. Uyayifaka nani ering noma uyayibuka noma uyasaka sifuna ukumbuka kahle namhlanje. Ngiyeza wayimukela umakoti awayikhipha madoda iyaphuma wasmayila uyakhuluma kumakoti ngiyamuza mina ngenhliziyo wayifaka esithi
besifazane. Are you feel happy? Are you feel happy? Ngimzuleke mina umakoti ukuthi khonda isino. Kodwa ukuthi ngicela ukuthi nami ngifuna ukubuza umakoti ngithi. Ngaso sonke isikhathi thathu nasekuthini nanoma kwenzakalayo empilweni. Ngale ndandatho ngiyathembisa umyeni wami ukuthi ngizophatha kahle ngikubekezelele nanoma yisiphi isimo esubhekana naso. Ngiyohlezi nginawe ngaso sonke isikhathi.
nomkhwenyana bebambisane leyo mpahla leyo besondele thina abanye sibapha amehlo sibapha ukitizo sibapha yonke injabulo esingabapha yona bese beyasondela ekhekheni ibhaliwe ikhekhe labo ukuthi besi sihle and besi izindwandwe right from the start. If I have a lover who loves me, how could I break such a heart? You can still get my attention right from the start. Why do you come here like a troublesome night? Why do you call me? So njengamanje mina mahala yabaprovider nasisithi nginikeza umakoti kuqala sicela ukumbona ukuthi uzokwazi nokunakekela umkhwenyana ngiyafuna ukumbona
ayikhale inkoda ayikhale ayikhale phuza sivile asikizele sonke awu bafowethu ninomono yini ninomono yini I know siyabona isidlile insizwa hayi iyakhombisa umakoti bafowethu ukuthi uzokwazi ukondla isoka lakhe siyacela ukuthi simshayele izandla ey'nkulu umakoti uze asitule isoka lakhe. Okay, njengamanje sicela ukunikeza umkhwenyana ithuba sibone ukuthi yena uzokwazi ukunakekela umama undawo ni-romance umkhwenyana. Sicela sinikeze umkhwenyana ithuba. Suka madoda asinikizeleni bo yazi yayinto Yabonga kakhulu mfethu sibashayele izandla ezinkulu. Masandela babemameza siyabonga. Thank you very much. Nangoke umakoti esondela waguqa wamnikeza uNdwandwe uyamthembisa ukuthi uzokunakekela uNdwandwe amenzele iti amenzele yonke into akashawunkikizela omkhulu. Siyabonga kakhulu. Njengamanje umakoti uthi futhi yena akanqela ukuzendlela umamezala wakhe. So uyalithatha ikhekhe uthi uzonikeza njengamanje umamezala wakhe. Wasondela Wakondele tuzama waguqa iyahlonipha le ntombi esishayela izandla ezinkulu wafika umamezala wakhe. Siyabonga kakhulu simshayela izandla ezinkulu siyabonga. Njengamanje umcimbi wethu usufike umphetholeni kodwa ke ngiyacela bafowethu noma ngawuyena umkhwenyana noma ngawubani ubhuti kamkhwenyana ozozivalela umcimbi wethu. Siyabonga kakhulu. Kodwa ngoba nami ngiyathandaza bafowethu sesingagobisa nje amakhanda uzovalwa yimi. Ngiyacela bafowethu ngiyacela sigobisa amakhanda sikhulele. Ngiyacela sigobisa amakhanda sikhulele. Ngiyacela bafowethu ngiyacela. Insizwa lapha emuva ngiyacela vele. Ngiyaphumela njalo eqeleni mina. Ngiyacela bafowethu sehlisa umsindo. uNkulunkulu namandla wonke yiso wonke omkhonzayo. Siyabonga Jehova ongcwele. Sibonga umusa nothando kukho konke okwenzile ngaphakathi komndeni wakwaNdwandwe. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ubalekelele ubapha amandla ubapha uthando lwabo luze lufike la oselukhona njengamanje. Siyabonga umcimbi wethu uqalile ekuqaleni wamuhle sesifikela ngasemaphetheleni nawo njengamanje siyawubona futhi usaqhubeka kahle usaba muhle. Siyacela ukuthi nanoma sesiphuma sesihamba sisiye emakhaya ngamakhaya ezivela kuona laba kwaNdwandwe besale kahle nathi sihambe kahle. Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu benathi ngekhazi zonke manje uzobe phakathi nami.